Hhayi ntanga eshiya ngiyakuthola ntanga. Kawu, ethi-ke kawu uyayibona le nto engiyibonayo kawu. Hhayi noma kungathiwa abantu bayafana kawu. uRose kawu, uRose akabuyile ntanga. Phela uRose bekangekho kawu last year kawu. Uhambile umuntu uhambe end of November noDisemba wonke asimbonanga ntanga. Ubuyile, hhayi ibuyile insayiza yakho baca. Wena semisibalayo ubona uRose laphaya bababheka kahle baba umuntu akusuRose dala wavala uRose uxeke uringa ngani Awuthiyami ka, hhayi kawu, yini ugrand kawu. Baba uRose lo kawu. Kawu mbheke kahle uRose kawu nangasi-approach-a kawu. Cabanga ukuthi umngene umntwana. Hlezi uringa ngayo ngithola mina nami sengikhenyekile kawu ngithola. Nangu uRose kawu. Bani ngathi uyazi kawu yo athi ngimlande sibali ngizwe ukuthi uthini yo hello Rose lo muntu simehlo matala Yo kanti usaphila? Hayi shem yazi ngiyasola ukuthi ngibuyeleni la nidabanga. Hayi shem. Hayi. Hayi Rose enhle ngathi ubuye ngesikhathi esigrand vele sama Valentine yabo. Cabanga ukushaya igift inyana. I think uzoyijabulela manje yazi. At least nami sengiyazi ukuthi ngeValentine singepartner nyana yabo. Ngami ukuthi ngifuna igift yangeValentine. Uze ngami na. Ngicela ukuthi shem futhi ungangiqineli ne. Into ekumele uyenze wena igift le othi uzongithengela yona. Uthengele lo mngane wakho lo umenayo uzembe umthengele icathulo ezintsha. Ungiphapheli mina shem futhi. Please. Anginasikhathi sakho. 2026 unyaka omusha manje. Manje nje ungiyele mina please. Sure. Rose, ngami ukuthi ngishoda ngebhathi wena. Awuzongitry wena. TK kawu. Kuze le nto yakho. Aseyaphapha no. Ungathina namzeke vele you deserve icathulo ezintsha. Awuzibona ukuthi njani? Ngibuya lela ngibe ngikhona still usesenjalo nje awushintshe. Nalo mngane wakho TK. Hayi Rose akhohlwa manje uzembe ungamfaki lento ibhekene nami nawo yabo ngifuna ukushawa wena ngegift uzembe nje mina kancane hayi shem nesikhathi sokudlala yazini ngimoshela ilanga nje futhi unasikhathi seni manje Rose vele songishiya kanjalo